Africa my continent, Africa my home. Se-Afrika, South Africa kwaZulu. SiseThekwini. Akithi ama-Easter vela seqalile. Mase qala ama-Easter ke sesenza leyo nto leyo. Sila se-Durban Station sizokhuluma udaba olulodwa nje ukuthi afike wena enkonzweni. Hayi message nezikhwama. Lana ke kunabanikazi bemboni lapha nampo baba uNala. Nampo umshazi. Nampo Sithole. Nangu ubhuti omdala lapha. Ikhona nenhloko yomnyango eShowD. Akekho umuntu ongekho. Into hawu nangu noShethi ulokhuza lo phethe le genge uShethi ke uphethe lapho yabo laba laba babophana laba bayivela izandla beyifake ngapha ngemuva mina ngibabiza disrepute angithi bafike laba bekunikeza ithikithi ngicabanga ukuthi into encane kanti izohamba kahambe kuye enkantolo manje enkantolo kuthiwa uyagwetshwa bekuthatha izithuba kanti inkampani yakhe izobona ukuthi wakuboshwa bese kuthiwa you bringing the name of the department into disrepute iqala kubo laba bethikithi ufuna ukuthi ake silalele ukuthi uthini solalela laba kundabeni bese sisuthi uthini Hey lokhuza hey lokhuza hey wavela wafika novaseline umlomo usumhlophe qwa Ukwethela akakhathazwe ukwe kwenye indluvu kwenye injalo hey usuyithathile usuvele wayithatha i-road safety i-traffic update wathi yakwa transport asishaje full time yethu full time man indaba nifuna ukuzola ukuthi umgaqo ovaliwe omuphi ngizothwala ka transport manje abantu bayabuza labathi ngoba isingakwena ngisazokwazi ukuthi kumaqephuqephu hayi usazosho asifune bias sifuna ushiqiniso lonke neqiniso lodwa kodwa siqhubeka ukusebenza asinkinga nalokho namba abantu base-Afrika ke sila erenkini ngisazokhuluma nampo baba umshazi uphu baba uNala nangu usazothi maye ngishaya bese ngiza kwene sengishayeni kodwa nje igama esize ngalo ya ngicabanga ukuthi bekukudlula nje kuloko ukuthi njengoba kade ngitshela ukuthi okhosini uthe mabefaka ischeme washo ukuthi ke umdlali abangamfaka yamthenga iSundowns yathi lo mdlali siyamdinga so i-road safety transport wayithatha vele kwakuyi-custodian ye-Department of Transport wathi hamba osebenza khululeka khohlwe ezinye izinto so angifuni ngathi siyamkhulumela ngicela nje ukhulume officially nabantu base-Afrika si-live on Facebook ukuthi kuba besibona siku-Facebook singena ama-rank sisemgwaqweni cha instruction yakho asibonga kakhulu Nongalo sibingele ubuholi bemboni baba Mshazi baba Nala nobuholi bonke ngicabanga ukuthi ke lana siku long distance sisendaweni enkulu ke sisebenze kakhulu nale insizwa bekuphonswana ngamatshe kube kuhlekwe futhi namhlanje isimo sikahle kodwa sicabanga ukuthi ke uNongalo semthatha njengegolide kuthina ukuthi usenesikhathi eside uyakwazi ukuxhumana nemboni uyakwazi ukusho on time ukuthi kwenzakalani emgwaqweni uyakwazi nokuyobheka ama project nje ukuthi awabheke enze kahle so sicabanga ukuthi asikwazi ukuthi uma sesimbona ngathi umsebenzi umphele kwenye indawo simiyeke sithi usezokwazi ukuthi manje usuku nosuku njoqhubeka nizwe traffic on time futhi ozayithi thasi noma selithe ukuthambalala ilanga ngoba ukhona la ku department into zakhona zizohamba kahle kodwa cha si clear akusho ukuthi uma seku department sesomvala ababumalandela sibalikhulu uzoqhubeka ipothole mesayibona usayibiza ipothole ngegama usavumelekile ukuthi umgaqasho ukuthi umaqephu kodwa futhi uvumelekile ukuthi asho mosawulungisiwe lo mgwaqo so sicabanga siyosebenza kanjalo sibonga kakhulu nale support ke esitholile sicabanga ukuthi ke indlu evuliwe yenza into eziningi siyephasikeni manje uNkulunkulu ukhuluma ngomuzi obekwe entabeni ofanele ukhanye sikubona kanjalo thina Nongalo uyoqhubeka ukhanyisele indawo eziningi basizakala abantu bakithi ngicabanga ukuthi sizobheka ukuthi ephasikeni bazohamba kahle ke abantu la ku Durban lonke mase siyaba update nje kwama rank umsebenzi esisebenza ngawo nokuthi isimo sethu sibe kahle kodwa nenzana ezweni engekho emthethweni ngenzeka gcina sesibambe ngepound kwanamhlanje kodwa ngicabanga isimo sihamba kahle aya yes yeah babunala before we go siyobona abashayeli ithini into yakho angithi awusakhala awukhali manje hayi angikhali manje ngizokhala sesisteba umnumzane yes cha hayi akukho engubona kukubi bona sihlangene kahle kabi izikhalo ezifika ngazini osuku lwazo yes bese kuthi ukukhuluma kunosuku lwakho mina phela into engayicela into ebiyingikhalisi bekuthi makusuka ubhizi
bese imoto beyibamba beyithatha noma iphethe passenger list ebazi umhlonishwa ukuthi uyena onecala kodwa manje futhi still azobamba ikhona ukusikhathisayo thina Oh yes. asisho ukuthi amaphoyisa angabi khona ngoba imoto phela ikhona nengagadela kodwa ukuthi siyaqala nebhizi sesiyephucwa lokho kudla solithola nini iplate angipetrol mbonile khuluphukeni Yes. kodwa ngeke sihluphekele kubantu sizobamba nje silinde kuze kushaya leso sikhathi ngoba ngeke sithi imali ayikhuphuke namhlanje ngoba ade khuphuka petrol ngoba nabo phela bathatha indawo funa sicenganeni ingakho ngithi mina hayi empilweni yethu njoba sasikutshela nakuqala ukuthi asixabane nephoyisa Yes. ukwenza Yes. osuke kwenzeni Yes. mangase ngibuze nje kumhlonishwa imistake ikuyena noma kungeyena abantu bakhe uthi uma ufika uzoreporta ingafiki incwadi phambili bayifaka ngaphansi kweshalofu kusiphatha kabi-ke thina lokho ngoba sisuke sazi ukuthi sithumelile ukuthi sikhala ngalokhu nangalokhu nangalokhu kungabuyi impendulo kungabuyi esingazi noma kugcina kufikile kuyena Yes. yikho kusiphazamisayo hhayi ngoba namaphoyisa sixabana singezwana asikwenzi lokho Yes. yabo ngoba nabantu mhlawumbe kwesibili ufika azi ulibona ikhehla lemoto Ayikho imoto eyikhehla. hayi lutho awuyibona njengoba ngakutshela nakukhisimuzi ukuthi hayi so saba ingozi mayiwile kodwa uthi sisaba ukuthi ayizofika la iyakhona cha hayi asikabi nawo leyo moto lesonto futhi asikabi nawo amasonto ukuthi hayi awekho Yes. ingakho-ke sihleze sisho nje ukuthi no into esixabanisa kuphela yiyo le ngutshelayo Yes. nathi siyacela abahlonishwa bonke phela mayiphuma erenkeni phethe passenger lesi buya uzohlalisa phansi inhlangano uthi madoda imoto zanganetifiketi niyekeleni itifiketi uyi-aplayele Yes. bese sichaza ukuthi sihlangana yiphi inkinga Yes. manje-ke siye sithi abahlonishwa laba abasuke besebenza nabo bethukuthele bangafuni ukusilalela ukuthi uma ubamba imoto zasestation ziwu-10 buye nje ungadini ufike la bafowethu ngombe ukuthi 10 wemoto itifiketi azikho kodwa amapassenger list awala ekhaya bese siyaqala-ke siyamchazela ngoba isikhathi esiningi asibe samthola umuntu esikhala kuyena phambili ake ngime lapho Ngithengakhala siyakhala uvela. hayi sengisho bengilinganisa hayi hayi la ngikhala la ngisazokhala khona la ngisazokhala khona sizobabili hayi lo lokhu bengiveza nje ithwetha uyayizwa lo ehe bengiveza nje ithwetha Cabanga ukuthi sesingaqala wayikhuluma nje nale yama izipho lezi Oh into ebuyivele la kulesi sikhathi la khona izipho esiphethe esonikeza abashayeli noma ungasiletha C1 ezinye zezinto ya siphethe lezi zipho lezi idepartment ithi iyabanakekela abashayeli sifuna ukuthi umuntu nomuntu umshayeli abe nento enje emotweni yabona uma unento enje yabona nje lo yabona nje uma ukuthi ubuchathile imoto yakho ukuthi manje ayi akufanele ufune ama-jumper cable uphinde ufune nani futhi uphinde ufune nemoto ezokuboosta wena ufuna ukhipha ama-jumper cable kanje ufuna imoto ezokuboosta uma emgwaqo ungaze ushonelwe yilanga uyabona ukuhla ngomnyama nangu noma-ke singayigqugquzeli ukudonsana siye sifuna i-tow bar insimbi kodwa ukubamba ukuthi-ke nakho manje indawo ikabi imoto ivele yafela ejikeni elibi ukuze uzakweni yakwazi ukuthi afika kuke le ntambo ayibe khona nje emotweni le ntambo ayihlaleli ukuthi imoto yakho isikorokoro noma imoto yakho awuyithembi cha ziningi izinto ey'ngenza ukuthi imoto utho ukuthi uvele ushawe upetrol lo obutho niwufakile ukhuphukile kwawona manje usuzomisa umuntu hayi ucela imoto ezokudonsa kanti nentamba awuyiphethe uyabo yiba nakho kwakho nakhiya nansi bakithi unxantathu wegwa iwona engitshaye ngini unxantathu lo lona bakithi umbeka 45 meters away and above ke ubala nje amagxathi mhlawumbe awu45 bese uyambeka lo hayi masumnamathisela la emotweni noma etruckini lona usiza ukuthi umuntu akubone kusenesikhathi ukuthi imoto kunemoto efile phambili ukuqaphe ukuthi angazi ukuqaphe nihlonishwa ukuthi imoto mayishaye isondo bazongifakazela baze ivamise ukushaya amasondo angapha ngasemgwaqweni
That's why sinama incident nama accident lapho umuntu ashayiswe imoto kade eshintshe isondo ayivamisile ukushaya ngapha kwa left ngale ngaphandle angazi ukuthi kwenziwa yini so lona kuyalekelela ke ukuthi ke asho kusenesikhathi kuba uthola ukuthi imoto iphuke kabi yaphuka ejikeni elibi letha lona nayi technology nango ufike lo muhle nango lo nongalo 45 meters fanele sigcizelele ukuthi uscientific ukuthi even imoto enkulu truck yes uma ngabe ine distance engaphansi kwa 45 meters isuke ngekwazi ukubringa agcine yenza ingozi so 45 meters ucheckiwe ukuthi imoto encane efanele ishaye usudden death no stop yes kuba lula uma unama meters asukanele itruck uyazi ukuthi even lijika khona sokubona ngemuva kubhalwe ukuthi udinga 2 lanes to 10 kwenzela izimo ezinjalo ukuthi ibeke emabangeni anele ukuthi lingagcine uthi unengozi uphinde uzokwenza ezinye ingozi imoto lezwakhona so siyacela ukuthi umuntu angayisondeze eduzane ayibeke ebangeni nje libonakalayo futhi bizoqhama ngena kuloko kusuka kuvezela kakhulu okuyireflector ke nje iphelele ukuthi amagxatha u45 uyibalela wena yabo nje le okay iyachargewa nansi into eyicharger le yabo inebhathini la uyicisha la yabo cishwa la buyikhanyisa izosilekelela kakhulu ke le technology le ngoba kunenkungu isikhathi esiningi sekuneyinkungu kanti besazi ukuthi nangeke inhloko dolobha yenkungu sempumalanga mawufuna ubona inkungu yangampela woye empumalanga la uyoyifica khona kodwa isiyathanda ukuthi sicindezele mawubeke lona ke futhi uzosilekelela kakhulu lokhu somnika umshayeli ke esombuza umbuzo aphendule yilezi zinto mhlawumbe siyokhuluma ngazo ukuthi siqhuqhuzela sovuselela nje abantu bayayazi into esikhuluma ngayo bese ke socela futhi ukugcizelele odadewethu umakoti bethu abakhulelwe umuntu inyanga masezo6 sezila ko7 before athatha long distance siyazi ukuthi enkonzweni uyena oshaya isigubhu uyena unobhala ngeke kwenzeke lutho engekho kodwa kuyenzeka uthola ukuthi udokotela mawungamconsultanga nemedication ungayiphethe uthola ukuthi ingane izovela ifuna ukuphuma inyanga 7 ezinye zezinto ngicela nje ukuthi ukuhlale kulelo dadewethu ukuthi ababhekane nodokotela before athatha uhambo asibonge kakhulu ngicabanga ukuthi kodwa nje basizozikhipha lezi zinto senzele ukuthi siyaqhubuzela nemboni ukuthi nathi zonke imoto zethu sigcine sesikwenza sho lokho ukuthi kahle ngicabanga ukuthi sekushilo ke unongalo ukuthi ka Department of Health kuvumelekile nje umuntu osuke sezitholile ukuze on time abe nechart elikanele ukuze abe right kuze kungagcina kwenzeka umonakalo ebengaze sikwazi ukuvimbela ngoba bayakwazi ukutshela odokotela sinenhlanhla ke imitholampilo uyivulile eMrs Simelane nezibhedlela zivuliwe uyakwazi ukuyilandela kahle iprocess uma nje sigenza njalo cha ngesibelana inkinga ukuthi sesimisane emgwaqweni ngoba into zobe zime kahle i-first aid kit uyakwazi ukuthi uyifake nokusamaphilisana nje ukubambisa ukuthi just in case mhlambe ngabe umshayeli ophathwa ikhanda elikhulu uma khona amaphilisi ngaphakathi iyakwazi ukulekelela noma bandage uma ngenza mhlambe ehuzuka umuntu uthola ukuthi kubalekile ukuthi benaso siyaqhuquzela ukuthi njengoba sikhuluma ngeroad safety la KwaZulu Natal sicabanga ukuthi kuzoba lula ngoba balandela thina abantu kakhulu nje ubona nje unongale veza lo msebenzi wonke umuntu uzobe seyalandela nakwezinye izifundazwe kube lula noma ngabe uqhamuka eHarrismith Van Renen once wangena kwesifundazwe sethu sifuna umuntu aphephe noma ngabe uqhamuka koSwatini Golele sifuna uphephe Phongola Mpumalanga Province Eastern Cape Port Edward Eastern Cape Kokstad noma ukuthi uqhamuka koLesotho lapha ko-Underberg route yonke lento sifuna nje itekisi lethu nemoto nenqola nje yonke sifuna ukuthi zihlele sezingene elikahle sikwazi ukuthi uyenze awucabanga le reflector akade iveze nongalo ukuthi iveze distance enhle ke yona even sekusebusuku iyakuvezela if there's an accident iyakuvezela if there's an emergency iyakuvezela for umuntu ukuthi aphinde abone kahle ukuthi something is going on there ngoba udrive imoto yakho udriver lo phakathi kuyona engakwesonxele engakwesokudla engemva kwakho ukuze wonke umuntu agcine kwazile ukuthi aphephe and siyabonga ukubambisana kwethu ukuthi cha okwamanje imboni isebenza kahle la KwaZulu Natal nje basizoya emaphasikeni siwaphatha kahle ama-passenger kuyasho njalo nongalo ukuthi cha azincengwe kahle ke le moto ekhanjwa ngazo kwenziwe kahle ushilo kuyakhala babunalo ukuthi uma nje ne-passenger list yakhona sizozibheka lo zinto eduzane ukuhlangana kwethu akupheli namhlanje umsebenzi wethu nje ukuthi siyaqhubeka siyabheka ngoba siwahambela amanye ama-rank but le siyithatha njengama-rank amakhulu nabhizi kakhulu ngicabanga ukuthi kusasa kuyobe kumnyama la kule ndawo so ngicabanga kufanele sibe sisizile saqwashisa isimo sihamba kahle ngicela ukuphawula sibaba umswele umbeka ku-dashboard lo umbeka ku-dashboard
uyaphuma nayo ukhombise ngapha hayi ukukhombela lo nangu lo ukhombisa indaba lo equivalent se triangle angithi so the same umehluko ukuthi lo bowubekwa uma siyazi reflectela uma qhamuka imoto lo inhlobo entsha eyenza ukuthi njengoba sekuhambe ne technology uyakhanyisa uyachajwa ke uyakhanyisa uyabona ukuthi njengoba kunobuxhakaxhaka nje obuqhubekayo kuyogcina almost yonke triangle regulated kube this one ngoba ithatha much distance ukuthi uma ikhanya yona ngisho ungayibeka distance enjani izokwazi ukureflectela umuntu abone kusekude kodwa iya penetrate even nakwinkungu le light le could penetrate through kwimist likwazi ukuthi ube khona leli libovu uyazi ukuthi umbalo obovu sokushingoza anciphisa umuntu so akuyona eyokushela intombi akuyona dashboard eyokuthi nje ibekwe la uma sekwenakele isimo itekisi likasahambi kahle ake ngiphawule futhi kancane ngiyembona ingozi engathi zenziwa kakhulukazi uphuzo olukhona bese kuthi kube sengathi ingozi bekhona kanti bese nophuzo sekudlila utshwala la etshwaleni sikhuluma kanjani ngabo ngoba yibo bunenkinga kakhulu kubashayeli sidlula kanjani bona otshwaleni ngoba phela ayenzeki ingozi utshwala bungekho kuba khona utshwala mhlambe Mthombeni asingene kule ngifuna siqale kanje ngike ngathi ngicela babuthethe ezengala babuthethe fika this side super come ukuze sikhulume kahle lento leyo tshwala sisekhona etshwaleni woza ngapha babuthethe ngike ngathi mina Mthombeni laba sengibabiza ngo disrepute yes iqala la umiso nje iphoyisa likumise bese likunikeza ithikithi wena uthathe nje uthi hayi into eyubala likunika ithikithi uzohamba uyokhokha right ukhokhe kanti okunye uzofika lapha kungafanele ukuthi ukhokhe ushone phansi yabona uboshela uphuza nje asikhuluma ngotshwala ihambe lento ihambe kade kuyubala nje ukuthi hawu umiswe yiphoyisa bona mnika ithikithi mayifika enkantolo bese kuthathwa izithupha kuthiwa akawukho enqithupa ngoba ini wayiphuzila ngethi iyasuka lo ndaba before izela izolalelwa urula los ayithathe lento le ayifake indabeni kulaba beindaba bese siyayazi ukuthi hawu kwabosha ubabunala ubabunala wayitha kotshwala wayiphuza utshwala wayiqhuba imbuzo yakhe yedwa sekuyabonakala emaphepheni iyabuya ke manje imboni noma la usebenza khona isithi inkampani uhudulele isithunzi senkampani yethu phansi ngokutholakala udakiwe kanti kwaqala kuyinto nje encane adumiswe nje ubaba uChethu akunika ithikithi nje lela kunikezelwe noma ukufuthisa wena wathi hayi into encane kanti ayincane ngifuna ke ukuthumela umyalezo omkhulu kumuntu ukuthi ayihambi kanjalo bese kuba nokunye ke abazothi disrepute bese kuba ukuthi makuwaboshwa iyahamba lento inkampani ziyavetha manje uzophela unyaka noma u5 years ziyakuvetha usufuna isikhundla emsebenzini kuyobhekwa ama fingerprint sekuyabona kuthiwa hayi wena usaqualify ibanga elihanjwa ukumiswa nje iphoyisa elilodwa faka iuniform lizokhipha ithikithi noma liyokufaka lapha etokisini ibanga elingaka ilokho bekithi mhlawumbe ngifisa iphendule kanjalo le eyotshwala abantu abaphuza ngoba avamisile uphuza utshwala ungasebenzi yikho ngithi ngifuna siyiphendule kanje Mthombeni asingene kodwa ke nakhona Nongalo babunala muhle lo mbuzo ukuthi kuyiqiniso ukuthi uphuzo oludakayo uma ngabe usesteringini linembangela enkulu ukuthi amehlo omuntu uma esephuzile awukwazi ukukala kahle distance uyayizitshela imoto isekude nanokupressa kakhulu la ku-accelerator ispeed nesivinini esingekho emthethweni ugcina ungakwazi ukusibona kakhulu kunebanga ke nomthetho oshayiwe uma nje bekufuthisa these days sesiyasifika nama ambulance services okwenza kube lula ukuthi ngoba enye into ebeshaya ngayo ukuthi igazi uma ulithatha emva kwa 4 hours kusesekwehlile emzimbeni sikumisa lapho igazi lithathe lapho uma nje kathi 0.8 lokho iveza ukuthi okusemthethweni okufanele ngabe kuyangena emzimbeni sekudlulile kuyiqiniso ukuthi abanye abantu bazama amatolo athi umuntu hayi ngumuntu kadokotela ngiphuza iphilisi alikho iphilisi likufikisa ku 0.8 ukuthi nje lokuze lo tshwala busemzimbeni senzifika kulo level kodwa nesivinini ke siyazibanga ingozi ngicabanga ukuthi la kwaZulu Natal kuyiqiniso ukuthi even nango October sikhathi transport month namanje ngo December asibanga nayo inkinga kakhulu kulaba kwi public sector
noma imboni kakhulu lethuthayo ababesuke beshayela bephuzile. Sasiba nenkinga ukuthi overloadile umuntu sibe nenkinga yamathayi ayimpandla. Enye ke ingozi ukuthi nakhona nama retread ngicabanga ukuthi ngiyajabula ukuthi amateksi amaningi asiwabone wafakile. Uma ushayela imoto kanti ithayi seliyimpandla awulicabange ukuthi lidizayini lisuke lithwele abantu nazo zonke lezo zinto. Musoqala uapply ama brake ayisahambi kahle into. Nanemoto okuthola ukuthi ayikho esimweni esikahle but ke siyacizela KwaZulu-Natal ayikuphunyuka abambalwa kakhulu. Once waphuza olidakayo ama roadblock ethu akhona yonke indawo already amathimba siwatshalile. Njengoba ngikhuluma nje ukuthi asixolelike asifonelwa ngisho ukufonelwa meke sakubamba uphuzile kuba nzima ke lapho lwabakuveza ukuthi usibani bani ubekade ebugonqe kakhulu awucabanga sovela nezingane zakho zikubhekile ukuthi into esuke ehlisa isithunzi. Ngicabanga ukuthi abantu bakithi abayiyeke la KwaZulu-Natal asigcizeleli asigqugquzeli futhi kukahle ke manje abantu baye emaphasikeni ngisho oyokwamukela isakramente nesidlo asikho nje isidlo ongathi mase kuthiwa chasa lo kuthiwa iwayini kube kuzofika kulo level. Cha, akufiki ime kahle into yakhona and sisebenzisana kahle and ke kunento ekuthiwa ummemezi. Imoto siyakwazi ukuyibona kwi distance siyikhiphe yodwa ukuthi leya ayikho ezingeni elikahle, leya idisk yakhona expirishile ayinayo ipermit leya isebenzisa lo sosimo ngoba ngicabanga ukuthi balula lifika kuwena nje iphoyisa kodwa sesenza kube lula ukuthi before sikubingelele siyayisikunikeza ukuthi ufuthe awunandlela ke ukuthi uphume lapha. Ngicabanga lo mshini esinawo esiwupartnerishe kamnandi nabanye bakwi private sector yenze sime sibe kahle. Ngicabanga ukuthi inye nje into engicabanga ukuthi kuyohamba kithi abayifaki kufanele iwaveze namadoda lawangondli lwamshini ukuze into yakhona ibe kahle. Yonke sashoda ngayo kodwa nokunye ayukubona kahle. So ukuthi ke ijongo nje total londlanga kodwa lisemgaqweni. Akengikhale futhi kancane. Ngokwethu lokukhala ngizokuveza lokho kodwa lokho ngizokhala kahle. Baphathi bani sinaso isikhalo la kuma toll gate. Ama toll gate kwakuthiwa ithekisi yokhokha njalo imali eres ngaphansi kwemoto encane ngoba itekisi idlula njalo. Manje sesikhokha inqwaba enkulu yemali kuma toll gate. eGoli ufika 1000 eliphelile lingasekho. Kanti amatekisi ayithe inkulumo azoshaya ngaphansi. Ngabe sekwashintsha lokho. Iqiniso lithi i-issue N3TC noma ne-issue yasemgaqweni yama-toll road iregulator national kungcono siyiqale lapho. Ngicabanga ukuthi singake simkhulumise ke ungqongqosho ukuthi imboni iyakhala ikakhulukazi long distance ukuthi bayazwela kodwa ke kuyiqiniso ukuthi indlela eyakudetermine ngayo ngekathi kuvunyelwana kwakhiwa ne-act beyibheka ukuthi isithuthi esinjani uma kuyi-truck uzobona mhlawumbe endaweni ya-R45 imoto encane itekisi bekhokha njalo i-truck yonto mhlawumbe seyikhokha u-200 noma 150. Ngicabanga ukuthi-ke isimo esingasikhuluma leyo nominister kodwa ngoba into egazetted iregulatiwe akuyonto ongayishintsha overnight. Singamkhulumisa nje Sipensile omkhulu ukuthi siphethe ikhaya. hayi Siphethe kahle. Hayi, Bengeke ngisho ukuthi shintsha manje kodwa nje la kune pattern asinakhalana ngoba. uyazi ungqongqoshe ngicabanga ukuthi ngizomkhulumisa ukuthi enye into ekhalisa imboni kakhulu udaba lama-toll road. Ngicabanga ukuthi sizoyiveza into yakhona abajabuli-ke imboni ngoba lapha nje side kodwa sakho umzimkhulu bezidlula khona zingakhokhi kule insuku sebe sizizamelile kodwa-ke njengoba kunyuka upetrol ngiyazi izikhalo zisuke zizoba khona but siyazama ngayo yonke indlela ukuthi sicomplementane. Asithole imoto ezimbili bese ke ngoba ngicabanga ukuthi mhlambe ke ubhuti omdala mayese ubese eshiya kanje usesitshela ukuthi ke kusasa ke sekumsebenzi wethu ke ngoba uzobe sebhizinesi ezinye sengena yonke lama rank YMCA sengena le Eastern Cape rank sekumsebenzi wethu okwamanje nje asibona driver ababili simkhulule ayokhulula lokho Ababomvu lokho ngizophakamisa. yeah Ozomnika lokho
umbhale nje negama lakho ubonke ngelinye ilanga basifunda sizoyithola. Hayi cha ngizwe nothi ithengisi manje umsebenzi wethu. Siyababuza. Awubathembi kabi. Oh. official HOD embonini. Oh, yes. Ya Wozani baba? No. Oh, asibonge kakhulu ngicabanga ukuthi ke ngoba bengenzeka engakahlangani nobuholi bemboni. Ubaba uzibuse Dlamini uyena inhloko entsha yomnyango waKwaZulu Natal. Nesikhathi ke khona kuhulumeni kade inhloko yomnyango lapha ka-agriculture naka-rural development. Usenenyanga iqedile ke ekhona embonini insizwe enamava iyakwazi ukwenza umsebenzi iyakwazi ukusebenza nabantu kodwa mekufanele iqinise isandla futhi hayi akufanele bengafanele ngiyiqeqeshe lapho kodwa ke imboni sisebenza kahle njengoba uzwile nje ukuthi sikwazi ukusebenza kahle kodwa ke izinsuku azifani kuba khona usuku ozobafica beshintshile nabo baba umshazi kube ngathi abakwazi uyokwazi ngayo la ukuthi ke kufanele uqinise isandla ngoba basiqinisile nabo kuyofanele mhla ufike behleka kodwa kusetshenziswana eduzane kodwa inhloso enkulu u70% commuters uyazi ukuthi uthuthwa imboni so that is why ubudlelwane esinabo budala kufanele uqhutsheke kuye phambili kodwa ke ngicabanga ukuthi ke nimbonile uzokwazi ukushiya nezinto zenu nikwazi ukucommunicate naye uyinsizwe evulelekile iyayibamba nezingcingo uyakwazi nokuthi umsebenzi wesizwe awenze kahle akalibambi nje ucingo mase khona umuntu okuthola ukuthi ufuthisiwe watholakala ukuthi kweqile cha lelo akavumelekile ngoba akekho umuntu efana amkhiphe estocksini mase bemthathile oChat that belong to other unit asukangeni kuyona siyabonga kakhulu. Thank you so much. Ifoni ke uzoyishiya mkhulu. Asibone ifoni yakhe uzoyishiya. Asibone abashayeli ababili abathathu. Bese fine. Hawu benduka kuza la. Hawu lokhuzo. Phephisa lokhuzo. Hey. Lokhuzo niyaphila. Yabona awuzange ukuthi ngidlule into. Iphela ishana. Niyaphila lokhuzo. Sengifuna ukuzopha umshayeli ngizobheka nje umshayeli oyedwa uyaphila lokho wenzani la ungibhekile ungibheke kanjani ngiphelelwa umsebenzi ukhona shabu kanye shabu uyaphila mfowethu sikhona lokho sikhona Gwen. Siqalele ya. Yo asiqalele la. Ukuzobingelela nje. Ngizesikhathi esihle ngifuna ukuzovela ikhona phakathi. Hawu lokhuzo wenza konke letha lokhuzo. Kuyahlangana nje konke all in one siyabonga lokhuzo. Thank you so much. Siyabonga lokhuzo. Sikwenza konke. Siyalayisha siyabhakeda senza konke into. Yeah. Sanibonani ngaphakathi. Niyaphila. Senambele kuyephasikeni. Hayi ke. Niyaphila lokhuzo. Niyaphila. Hawu unganihlale nithi nifuna ukubona ubhuti omdala umgwaqo wangakithi uyaphetha. Nangu nje ubhuti omdala ukhona. Nangu ubhuti omdala. Hawu. Abasasho lutho. Muphi lo mgwaqo othi unama potholes ngakini? Wonke. Akhe. Nasemoto akuhambeki. Wena uhamba ngale moto. Ubani uhamba ngale moto? Welokhuzo wena uhamba ngale? Yimina. Hawu uyaphi manje yakona kwami? Hawu ongitshela nje into eyi1. Usakhumbula amakhilometha kusuka la yakona kwami? Noma sengithe ukuwasha kancane kodwa nje wona Asakhumbula. angisakhumbuli kahle. Udizili ohamba ngawo uthatha isikhathi esingakanani? Full tank. Full tank.
i-full tank yakubeka lapha. Yes. Igcine imalini i-full tank? Ngithi ko 2000 lemali makuthi Usufakile ngoba nje sithe bungakafaki. Bengakafaki. Oh ulale kulesi sixaxa sayizolo. sayisolo nje ngilalela. Ufake ngamalini? Angicele ngafakanga imanje zokufaka manje la igalaji. Ubungafaki ngani izolo? No isolo umsebenzi ungakangeni. Imali bingekho ibikhona esandleni. Ubani nowathi niqaleni isigcwalisi bese niyofaka imoto yini nifaka udiesel nathi? Ingoba sesiphethe imali. Imali esuke isikhona esandleni. Yenza ukuthi siyesilokhuzi lapha lo ngoba lapha lo muntu usuwakwenete ashaye phansi. Yeah. Lokho ke sikubhekile. Manje lezi impahla izongena za. Ngeke singene. Ngizosala lokhu futhi. Uzosala lokho yakuzosala lokhu ngenza kuthanda. Ake sikuvume lokho kufanele ungene etrailerini manje iyahamba. Yeah. Uzohamba lezi encane. Okay. Hello. I-passage angithi i-passage alizokuvaleka leli passage. Ngoba enye kwenze angithi i-passage akufanele livaleke ngoba phela mangathi imoto iyaginqika noma iyasha. Umuntu olapha kufanele akwazi ukuphuma. Ezinye zezinto i-trailer uyifaka ngangani? Inkinga ke ubasi wami Ubani ubasi? Ubasi bengaka ibisasanda ukulokhuza i-trailer bengakafaka ufuna ukufakwa yona. yini engafaka ithopa lokho kokudonsa Lokho kudonsa ngani? akufakiwe. Akukho ba. Ekabani kulapha kwambusa imoto? Bekamfundo. Yebo ngamfundo. Ngcono kuba ngi-live on Facebook. Chaba mbusi imoto sifuna ithopa kuyabheda manje angithi yabona nje lamakhalibhodi la kufanele ngabe ahleli ngale yangemuva ngoba imoto mayiginqika le kufanele bezophuma la noma bephume nifake ibhika la likho niwini lophuma phezulu. Hayi bavele bafake ibhika kanti phela ngithi ufuna ukushaya lapho uphume phezulu makuthi imoto iyasha. Usambeni. Umbuzo. Hayi kodwa ngoba sengimbuzile sengingamupha nje ulokhuzi. Uyazi ulokhuzi? Ngiyakupha lesikhwama. Awu ngiyabonga. Ngiyakupha. Packing wrong then. Huh? Yeah. Packing wrong. Yeah. Wrong packing. Sanibona. Niyaphila. Iyaphi la siya kuphi la? Oh iyakwanongoma ezwendabani. Ihamba bani? Umuntu womuntu ayisondele eduze kimi. Hey, welokhuza. Umshayeli wemoto. Hey, oh ngale. Uyakwanongoma ezwendabani. Yini kuthiwa sezwendabantu? Umlungu ngeke umfice nje labantu sikhuluma izulu phansi. Banongoma akekho umlungu. Alutho. Awusuka madoda awu. Siyakwanongoma ezwendabantu. Hey. Umyalezo nje uqondile ngoba sila ukuzokhuluma nje ngithe siya ku Good Friday imoto vele seniyiqashile umzila niyawazi udriver niyamazi senimbonile nebhoda seniyazi ukuthi ivalwa ngasikhathi sini. Yes sizokhuluma lokho. That thing we've got, the electronic triangle, is brilliant. Yes brilliant one. Rain, mist, Yes snow, bad yes. weather. Yes That's yeah. MEC was accurate. Yeah, on a sharp when bend. he explained. Yes, yeah. We need more of this. No, I must talk to the girls now. I realize they're carrying that. That's a brilliant thing. But, Brilliant stuff. I like that, especially for the taxis and buses. Yes, yeah. 100%. Ayikho ekhathele la. Oh, senza ne-inspection. Sifuna kakhulu. uthi ubabonala iy'moto ziyaphila lapha. Aziyaphila. Ziyaphila kodwa ziyaphila. Kodwa ziyaphila. Hayi. Yikutshalisa khona ngoba ingozi zenzeka sekuqeda ukusebenza. Hayi lana kwamadododo ni kahle. Oh, hawu bese ngisho buye. Usabona imibuzo? Hayi ngingababuza abahlonishwa ayikho inkinga. Ngingababuza ibona impela abashayeli labo. Bahlonishwa nazi izikhulu sicela ukunibuza nje umbuzo. Welokhuza. Niyaphila? Awungicela ubani esikhuluma naye?
Lana kaNdiyane. uNdiyane kuphi nendawo imoto yakho uma ufelwe imoto kuthiwa ukuphuka kwemoto yini ufuna kuyenza iqala manje ufelwe imoto nansi imoto esiphukile oqala ngokuthatha abagibeli bese number 2 Kumele phezulu khona uzozwakala. Kumele phezulu khona uzozwakala. Nika othatha bese ufonela umnikazi wemoto okwesithathu Bese ngifuna usizo. besifuna usizo okay ngimnikeze answer bengizothi mina maqala nje imoto kuthiwa nayo sesiphukile u1 udonsa i-triangle warning triangle unqantatha ngithi ubale amagxathi awu45 yaphezulu kuye kuyoncika lotho indawo imi kanjani ubeke i-warning triangle angithi right lapho kusiyakwazi ukuthi ukhipha abantu ke bebe ngaphandle kwemoto usiyaqala kusufuna usizo ngoba mawuzofuna usizo bephakathi kuzovela kufika imoto engabonanga vele igibele phezulu kwayo bese liyabhubha bese siyakhala bese sicula amagugu thank you nenze njalo ngingakunika le warning triangle ngikunikele ukuthi uphendule wathini ngimnike ese ngizokunika ngesikhwama kodwa subona ushunu wenkani lokuthi uyangisabisa hayi ukuthi ngoba ngunya ngoba uphendule kahle ukuthi uyangisabisa busensa tax station sakahle usifundisa ama rules na yonke into yakho ukuze uyazi ukuhamba kahle ngizizwe nalezi insizwa ukuthi kusetshenzwa kanjani siyabonga kakhulu lokhosi yabona ungisabisile nje kodwa beng asesikhathi yelo khuza ukahle hola baba ukahle Lento emoto senenzile phela isale nabo. Ayisale nama ngikubambe. oh uyangibambela buka umnikazi wemoto ethi Ngiyakubambe. kodwa uthi ngathi ngasala emotweni yakhe ngiyakubambela Awungidinga nini? uthi ngibambele kodwa useyibambe ukuyiba abathanda ukunqaba nemizila kodwa nabo ocabanga usedla umzila wami yini abantu bamatekisi madoda hayi ya Mnumzane, awusondele ngala eduze kwemoto yakho. Angithi wena ulayishana. Awusondele ngala khona uzokwazi uku-interviewa njengoba ulayisha. Sondela khona phela, sondela. Ukhulumele phezulu futhi mabe khuluma nawe. okay There's a driver here for this guy. oh ya ngena Now, what's the shade? What? Oh, ngena phakathi. so khuluma sekunini si khuluma nje nabashayeli Nongalo. nangu umshayeli ngapha sanibona ngaphakathi ngiyaphila sanibona ninjani siyaphila we lokhuza iyaphi le moto ubani oyishayelayo ngokwabani wephakamani ombamba omageza ibona ongitshele okwani lokhu okwani lokhu Ukuthi makunenkinga imithetho exist le bazophuma kanjani kulokhu welokhozi Akazi-ke abantu baphuma kodwa nje kuyavuleka futhi. ukushaya ngesibhakela Kuyavuleka nje bawuvula futhi. uyakupha lezo zinto engathi ufake uyasaba cha uphendula umbuzo onzima kakhulu lokhu bakithi bagibelo kwenu imoto mayiginqeka noma isha uyashaya ngapha mawungaphumanga ngapha ngoba lezi imoto lezi kufanele ngabe uphuma lapha ihlalo sezaba zinde zenza ukuthi ungakwazi ukuphuma lapha yikho lokhu bavula la kufuna ukushayela uphume ngewini emergency exit okwenu bagibeli sekufuna ukuthi manigibele imoto enje sichaze konke lokho kanti impheni isikhwama bakithi uphendula umbuzo onzima ake ningiphi isikhwama sisithembeka hayi ngifuna isinotho esinento eziningi sesihamba vele futhi manje
hayi uzondi buku uzondi siyasithatha uhamba nawo baba uzondi uthe uyangibambela kodwa uvela ngifisile yasil umzila bawudla ngempela phela naso isikhwama sakho mfowethu uphendule kahle nihambe kahle mfowethu niye egoli nime lapho kufanele nime khona siyabonga thank you so much thank you siyabonga kakhulu hayi ke sesongena emarenkini kusasa ke siqhubeke nomkhankaso siyabonga lokhozi thank you so much hayi unikeni unendaba sesiqedile sisithembeka usungamnika ubaba siyabonga kakhulu oh yes nampo lokhuza hey bayabophana welokhuza nenzani ezweni hey abadlali nabo hey ngeke upronyodo emsebenzini mawuqhubeka kanje sanibona nikahle lokhuza sanibona nikahle hayi niyaphila hayi sikahle kakhulu ya hey niyaphila baba siyaphila njalo hayi sikhona ntombi uyaphila lokhuza siyaphila nakhe inhloko ingakuphi igasket nesilinda hey ngiyaphela hayi hey ngwanya nikahle hayi sikahle sibambile ningayithethisi ingabakithi nibambe ngomthetho omdala lo kaMose awuyithethisi inhlobo ninjani siphilile bayakhokha lapha eTexini uyiphethe imali ukuthi bekhokha bazodayisa lapha ningayithethisi hey lokhuza niyaphila siyaphila ngwenya siyaphila futhi sanibona nikahle ngiphelelwe yitoho ngavuka kwa-transport ngiyabonga kakhulu awezami madoda niyaphila baba siyaphila yebo lokhuza nikahle hayi balokhuza hawu hey lokhuza uphi lokhuza nimtshela umshayeli ukuthi ngithe akufike nina ekhaya hayi message nekwami nithi ngisho njalo ayibambe ngomthetho omdala kaMose angayithethisa inhlobo ayithethiswa ntoba uyaphila lokhuza niyaphila hayi sindawonye niyaphila umnambithi lo we uzakwafela ubala lezi hey hawu lokhuza niyaphila sikhona lokhuza sikhona mfowethu sikhona sibambile ayinenqola ephi inqola eyakho lena nqola zonke ezinenqola ezakho ezenhlangano imoto enenqola uthe yakhe manje nanqola edokuzi yakhe izondi madoda iphi thopa iphi inqola naye ngale nethopa oh lezi ikhwama zongena lapha izongena kuyona impela inqola hayi uzondi
engenanqola akayazi hayi uvela iphile ethi angiyazi iqala umphiko nje lothe silintandane ngasonke isikhathi icala liyintandana ngempela welokhuza ungayithethi isiko angithi lwazi udaba uyibamba ngomthetho kaMosa ngithi lo mdala hayi lo musha uyaphila siyabonga hey yes samsikenga nami ngihamba nalabatohoza angithi bengingasatohozi ngavuka nalaba kodwa umlando lokho umuntu ongatohozanga ama-hour phela mina itoho liphela ama-hour kwathi nge-hour elinye ngo-5 itoho liphelile kwathi ngo-8 kwavuka itoho hayi unkulunkulu nami bakithi hey uphelelwe itoho manje futhi uthola kwenye hayi buye siyabonga kakhulu i-support enisinikeze yona kwangempela itoho liyaphela ngapha kanjalo nje hey cabanga bengisathi ngisazohamba ngiye kwa-Labour ngeke ngisaya ya ngicabanga ukuthi sesiqedile siyabonga kakhulu bantu base-Afrika nihlale nedatha lenu yonke into ethi transport niyizwele esho umuntu omdala ukuthi hhayi akukho kunye uyithathile le nto le i-traffic update izobe ye-transport ithina esizoyikhipha ibona abayifandile hhayi ukuthi mhlawumbe ngani itori angikhambi itori ngani niyangazi sikhambe isitori nangikhuluma nje uba kunjalo siyabonga kakhulu siyabonga nje nedatha lenu siyabonga kakhulu thank you so much thank you